Angikhethi Nkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu. Ngibingelela ibandla lonke lingcwele lonyazi egameni elikhulu emhlabeni nasezulwini lonyazi. Amen. Amen. Ngokulalela kwami uMshumayeli seqedile. Ngiyabona lapho ngiyakhona uNkulunkulu akathandanga ngiye khona ngoba efuna ukuba ngizwe lamazwi. Zikhona izinto ngiyaye ngisho ngithi kade ngidla ukudla kumnandi ngiyaye ngithatha isikhathi nje ukuba ngiquphe ngoba ngisuke ngifuna ukuthi la ezindlebeni zomlomo bese ngilenginambitha nje kodwa ngifisa. Kodwa-ke ukudla kumnandi engikhuluma ngokudla ekade sesikudla sonke la endlini sikuphakela uMshumayeli weNkosi. Amen. Uthe ma ekhuluma uMshumayeli wasengubo izintini ngisazoshumayela kodwa okwami sekuzoba kunanela. Okokuqala mayiqala uMshumayeli ikhuluma ngokuthi siyahamba sonke siya emakhaya. Ngibe sengikhumbula u-2010 nyaka lowo la ngangise-Westville khona kwakumhla ka-5 uDisemba ngangingaboshiwe kodwa nje ngangiceliwe khona ukuba ngiyokophatha umsebenzi kaNkulunkulu. Ngathi mase ngiqedile sesibhalisana ney'nsizwa lesakade sinazo ehholo sezithi iy'nsizwa kumina mvangeli sesiyobona nenhlangakazi. Ngaleso sikhathi ubungcwele babo sesenhlangakazi zithi siyahamba siyenhlangakazi. Awu bese ngithina hawu kuhle kakhulu. Umqondo wamthanda ungasheshi ucacela ukuthi baqonda ukuthini. Bese bebona ukuthi angiboni ukuthi baqonda ukuthini. Bese bethi hhayi mvangeli enhlangakazi siyakhona siyophuma nathi. Ngiyakhumbula umhlangano ozophuma mhla ka-5 uJanuwari. Nathi siyophuma kusho lezi nathi siyophuma ngo-5 ebuhleni siyongena koNkosi eMagadeni. Bese ngiyitshela mina ukuthi kusho ukuthi mhlawumbe sebelikiwe izinsuku zokuthi bazophuma nile ndaba bahlezi yona. Bese bethi bona hhayi mvangeli konke lokho sebesikwenza khona la endlini. Siyophuma la endlini siphume ebuhleni khona la endlini sesiyongena koNkosi khona la endlini. Siphume koNkosi siyongena ey'mpithaneni khona la endlini. Sisuke ey'mpithaneni siyongena eparishini khona la endlini. Okusho ukuthi bangicacisela ukuthi bobe bethathe izinhliziyo zabo bazibeka ohambweni. Angazi noma mina nawe siyakwenza ilokho ukuthi sithathe inhliziyo sibeke onyazweni lwezulu. Ngiye ngize ngisho ngithi mina sengazathi ngathi ma uthandaza nje siguqweni sakho uthi noma ucimele usuyalibona unyazi lwezulu phambi kwakho. Ngoba ukhulumayo ungasho uthathaza kodwa indlela ukuthi ukhuluma naye. Ngibe sengikhumbula futhi ngakhumbula enye insizwa yaNdlovu ngasekhaya ihambile kumzali wayo okuwuyise. Ifike ithi yona baba uyangibona kodwa la nginjani na? Uthi baba yawo yini njani na? Ngiyabona ukuthi ngimombe kanjani. Uthi uyise ngiyabona. Yayihlabileke kathi ihlabile ngempela. Awu umumbi pho manje wenziwa yini nje ngokusithile lensizwa eyindodana njengoba nginjena nje ngizobola baba nje umuntu ngoba wasuke nawe wathi unje wathatha uma naye enje nasezizala thina sasesimanje. Ingakho nje sinje napasizala yini nje uthi uyiseyeko ngijayela mina Ichaba wewe into yadala wena ngoba wasuke wathi nje nawe wathatha umaye nje nasezizala thina sasesimanje. Ngithanda leyo ndawana ngoba uyazibona lo mfana ukuthi uzalwa uyena uyise ngoba uyazibona isimo sakhe ukuthi unjani. Wamhlambe kube wayebukeka insizwa akushiya ukuthi yini mhlambe kube wayebukeka weziwa nako lokho ukuthi uzalwa uyena baba ngempela nana. Kodwa ukuthi waye efana noYesu wazibona uzalwa uyise. Ngilapha-ke endaweni bakwenza abahle ukuthi sengazathi besingafuza unyazi lwezulu. Unyazi lwezulu ukuthi yinono lasezulwini. Engathi singayisaba nje izinto ezimbi, usabe nokukhuluma okubi, usabe nokwenza okubi. Ucabange ukuthi kuzothiwani ngegama lonyazi lwezulu. Amen.
angisazoba mude bakwenza abahle kodwa sengithole nje ithuba lokuthi ngibabaze nami ngoba ngiphakama ngaleli vesi lithi sisindisiwe thina amaNazaretha kade ngikokela uMshumayeli nje kafushane la kuthe ushembe uNkulunkulu banzele uNkulunkulu bakhe akukho la kushoda khona ngoJanuwari thina sinawe besisentabeni engcwele phela sabuya nomhlangano beza emzini ongcwele waseBheni ngiyakhumbula kwakuwumhla ka-25 owasezulwini evuvala umhlangano uvala umhlangano ngesabatha lasekumanyezelo wasememeza wasezulwini esekugidwa abantu bokusasa kwenzeka njengokusho kwakhe kwabe sekuthi intambama ngasengigoduka sengiyezweni lakithi emaphephetini uma fika lapha ngasengalala kwakuhle anginalutho ngavuka ekuseni ngomsombuluko mhla ka-27 ngase ngiyala kabhesta ngiyakolungisa okunye okuthile ngabuya kanginalutho bese kuthi intathamusa yangoLwesibili bese ngizwa engathi umuntu uthi mina vuka uthandaza mangivuka bese ngibheka iwashi hawo ufuka kashayi bese ngitshela mama athi navuka sithandaza bese thina yini force eshayile nakashayi for kodwa umuntu utangithandaza masithandaza siqala ukuthandaza bese ngibuya phansi bese ngiyalala uma sengele bese ngivikela ukuthi angiphume ngiyibona ukuthi amanzi chamake lokho mase ngithi ngiyavuka kusavukeni ngibe sathe ngiyavuka vukeni kushemba uNkulunkulu amaNazaretha ngithi manje ngiyavuka vukeni ngithi ngizama ukuvuka kalolu hlangothi manje ngiyabambela kalolu hlangothi akusabambeleki phansi ingalo yami ngabe ishona bese ngithatha lesi sandla lesi bese ngithi ake ngizwe ukuthi ingalo yami isekhona yini nomlenze ngithi mangikhuthaza ngalesi sandla ngizwe ukuthi ingalo ikhona kodwa manje ngilele phezu kwayo kangisayizwa isasebenza manje ngikhuthaza umlenze ngiyawuzwa umlenze ukhona nawo futhi awusasebenzi lonke uhlangothi sekufile ngabe sengimnikeza umama ucingo ukuthi afona fonela uMshumayela wethu uMzobe wamfonela wayesephuthuma mayefika uMzobe siyamtshela hayi baba sekunje baba sekhokhela uhlangothi kodwa kwasuka uMzobe ngaleso sikhathi wagibela wayephela amaNazaretha wayobikela uNkulunkulu wethu amaNazaretha onyazibezulu amen njengoba ngiguqile nje anginakile ayibonge khona ngisho ngisuka bengigijimela ngagijima ngonyazibezulu angithandi uMshumayeli kona ngoba amazwi anje awona woboniwa kodwa ngifisa ukuthi uNkulunkulu angawanikeza indawo angene ezinhliziyweni zethu sithi sihamba sikhasi besazi ukuthi sinoNkulunkulu wethu onyazibezulu izwi kababa uMshumayeli lithi mangivale inkosi ibusise lezulu ingoma esophetha ngayo sophetha ingoma amashumi ayisithupha anantathu inkosi ibusise kuqobo. Amen.